ukwamukela ukuthi umfowethu ungakasekho. Ibhlungu ngempela lento eyenzeka ukuthina abalandeli bamaskandi namaciko nje wonke ephelele aseningizimu Afrika. Ibhlungu kakhulu le ndaba yenzeke ngoba umfowethu Majotha uma ukuthi umuntu obulayela umculo deep ubeyishaya ingoma umfowethu ubeyishaya kakhulu Majotha ingoma. Ubeyishaya kakhulu ingoma bewashaya ama-hit. Yabonye namhlanje umuntu uvuka ingoma zamaJotha zidlalwa ngapha nangapha ukuthi umuntu size simrealize late ukuthi uyayishaya kakhulu ingoma. Ngoba uMajotha kade wayishaya ingoma selokhu wangena nje emculweni ingoma nje lokhu wangena ngayo nje futhi ebaxoshe babhekisa lena futhi engachophe umuntu ethi nje uyindlaba eyiphika yangempela. Madoda ulale kahle mfowazungu, sohlala sikukhumbula, sohlala siwudlala umculo wakho, uyibekile induku ebandla. Ufuna ukwamukela ukuthi umfowethu ungakasekho. Ibhlungu ngempela lento eyenzeka ukuthina abalandeli bamaskandi namaciko nje wonke ephelele aseningizimu Afrika. Ibhlungu kakhulu le ndaba.